7. Talk to Ali. Oh, Indaba. Talking my business Yesintu. Nazo zonke indaba zabasha. Welcome to it. Njalo on Wednesday between 7 and 8. Here on Kakasi, we discuss matters are related to isiko, Yesintu, imsebenzi nemicimbi siyenza kanjani. And it also allows us ithuba lokuthi sithole uku-educate ama-experts kuma-subject athinta ukwenza izinto zethu as Africans. Khona ke nokunye ukuthola ukuthi kuba yinto nje umkhuba okugcina abantu sebecabanga ukuthi kuyisiko. This is where we dispel and sikuhlukanise phakathi kwesiko nomkhuba. We discuss wonke ama-topics. Thank you. Siyawamukela. Indaba@kakasi995.co.za email address esisebenzisayo. This show is available kwi platform Kakasi FM app. We have the video, we also have ama recordings ohlelo podcast yakhona uyayithola nakhona ku YouTube. Mawuthe nje Indaba or Alex Indaba eKakasini uzoyithola. Now mangabuza nje umbuzo ukuthi bangaka abantu abangasukuma confidently so basho ukuthi bona kuhamba kahle emndenini yabo Ukuxabana nokumboluzelana kupretendwe o kube nezinto ezingama hemhem abantu abayikhuluma ngehlobo zabo but beyikhulumela emakhoneni. Yinto ejwayelekile lolu hlelo sihlale sikhuluma uzokuneyinkinga nokunukana nokusolana. Lento yenzeka yes recently even eNdlunkulu we saw that ukuthi family can be ripped apart from ngaphakathi. Okay, ama realities lawo of imindeni eminingi where amalunga amonelana, ahliphizelana, axabanisa, baspreada namanga ngabanye. So namhlanje sibheka ke nongoti bethu ukuthi ke besichazele ukuthi ilungiswa kanjani leyo ndaba ngoba egcineni sesizwe sekuthiwa kwenziwa inhlambuluko but asazi ukuthi kusuke eqalephi. And if usulalelile conversation namhlanje uzobona ukuthi kunzima kangakanani ukukhuluma amagama asindayo nokwenza izinto ezimbi mase kusiya kwi process yokuhlambuluka because kubuyelwa emuva kunjengoba kunjalo. So namhlanje we have ama experts we have Dr. BATHINI kanye ke nomnumzane XOLANI MTSHALI. Asiqale kuwena Shando sekubingelele it's been a while gcinile kuba nawe it's good to have you back with us. Sekubingelele Kakasini. Ngibingelele Alex nabalali beKakasi KwaZulu-Natal actually mhlaba wonke because siyafikelela na ku Kakasi World. Thank you. Yes kumnandi kuba khona no Mantshenga. Siyabonga kakhulu. Kade yaqinana. Yes Mantshenga ke wena XOLANI MTSHALI Makalela sekubingelele. Angibingelele nami songajaza ngibonga kakhulu ukuthi namhlanje sibe nawe sohlaza sibonge nakumthiya usontshikazi bathi nasentendeni yesandile nami kade ngamgcina ngiyambingelela ngiyabonga kuba naye sibonge nakumdidiyelo ohlelo umfoka mabaso nabafowethu ke abasithwebulayo but ke kakhulu ngicela ukubonga abalandeli beGagasi abeze bandla bebahle kokuthile basikhuthaza kokuthile bayacontribute siyabonga kakhulu baqhubeke nokusilalela khona nensizwe nje ngicela namhlanje usakhile umfoka Ngcobo so yakhonza manje khumula emsakazweni kwakuthiwa kunemkhonto yabona nje angalenze iphuthe oh yeah sakhile lapho la ukhona yoba iphelele indaba mongamprovanga right umtshali ngokuthi ufone and ubuze nawe ukuthi umlaleli ohlelo khona bafethe into eyenzekayo ngiyezwa nje basiqala la thema ngikhuluma noBATHINI ngamuzwa ethi nangimagalela nangihlabangani ngiyakuzwa nawe ngithopha khona into ethintekayo kumuntu mawumusho ngesithakazelo ngiyabadabukela yazi abantu abangenazo ngoba ukuqala nje even kwi-form kuyohamba kuhambe kube khona uline othi first name surname bese kuba nesithakazelo khona into ethintekayo mawumuntu ekusho ngesithakazelo ngintombi incenga indlela yokungena ehlizweni yayo wayithinta it was me nazoke yeah kubalekile Alex because into muthakazelwa ekwenza ukuthi ufile good ukuthi kusuke kuphakamiswa imiphefumulo because ithakazelo amagama abantu abaphila before wena yes and then bese babizwa ngegaba nangezinto athi beziwa ngazo so leso spirit lo muntu lo meke bizwa siphakama kuwena enhlizweni uzizwe nawe ungena kulokhuzana kulezo ithakazelo uhambe nayo lento le so kuyinto enhle kakhulu so imake nakumuntu osindisiwe still naye uyavuka usinga mawumthakazela ngicela ungangena insindisweni mina hayi uma ngabe sikhuluma ngokusindiswa lokwasenkolweni
babe mbiza ngokajese uJesu ezalwa ko David lapha yana so ke kwakungoyise emkhulu David noJese kuwoyise emkhulu noJesu wayenaba baku okay wathi inkinga kancane lapho into engayithandi ngeBhayibheli akekho nesibongo amen yeah so buyela kuyona ngiyafisa ukuthi ke sibuye sibuyele kuyona sizibe topic because ngiyazi ukuthi it gets me excited njalo masikhuluma ngale ndaba umthiya umdrivela ngalapha emjali ithi ngiqale kona bafethu ngiyazi sizoba briefly ungafona by the way sikhuluma ngendaba zokuxazulula inkinga zemndeni nanokuthi umsuka wazo uyini lolu hlelo ke we have people abazositshela ukusuka nokuhlala nokuthi okonakele kulungiswa kanjani njali into eningi edathi kuxokozela emndenini eminingi kulolu hlelo I've learned inkinga zethu ziyafana yabo it's aqhamuka inkinga okungathiwa isiyaqala ukuyizwa into ecommon nje yonke indawo yinkahle hle in consulting nokuzwa abantu bebeka befuna ukuadvisor okuthola kuba yiwona mthombo nomsuka owenza ukuthi emndenini eminingi kungabhekwana ocommon okay isikhathi esiningi kukhona into ekufuna siyi understand ekuqala la songajaza ukuthi uma sizalwe ekhaya sizalwelani then sizalwa kuphi ngizobeka nje isibonelo njengomthiyane abantu bamthiyane abanakho emzweni yabo nasezweni okungukuthi uma ngabe ngizalwa kwaMthiyane 1 kufuneka ngohloniphe ukuthi ngizalwa kwaMthiyane 2 bese ngiba imvu yakhona ngingaba ngemnyama noma ngizoba ngingemhlophe imvu kodwa okuzobe kutshalwe kimi ufuna ngizi understand mina ukuthi kutshalweni kimi uAlex ikhona phiwe lona ukuthi uyakwazi ukuphatha umsakazo uyakwazi ukuphatha uhlelo uyakwazi ukwenza abantu bazizwe bebuzelekile ngisho noma bebengekho futhi abatholela iqiniso Alex uzos understand then ke we going back to emndenini ke manje sengizelwe la emndenini osemantshalini umuzi wasemantshalini uthini ucela umusa ekhaya mangabe ekhuluma indoda yasesidakeni kwaceza iyaziwa funeka ngizihloniphe ngihloniphela ubaba okwesibili lapha engenza khona izinto ngizenze ngendlela yokuthi ubaba angadicileleki isithunzi phansi kanye nabamzalayo nabasazofika babe khona ukuthi kwakukhona indoda ethile emantshalini sikhuluma ngobaba mkhulu njengoba ngikhuluma ngomagalela nje inkosi yasemantshalini le ngikhuluma ngokhondle inkosi yasemantshalini ebilwela ukuthi abantu basemantshalini babe nombuso omuhle ngelinye ilanga then ke ngiyabuya ngizala sikhuluma khona then ke mangabe sengizaliwe ngala kulomndeni 1 ngelinye ilanga sasikhuluma ngefa betha abanye ingane ethile ngeke kwasha kwacina ifa kanjani ngathi mina ifa akuzona zonke izinto ezoba imaterial noma izinto eziphathekayo ezibambekayo khona ifa lomuzi othile kuthiwa nje umuzi othile kuselokhu kwasungulwa eNdlunkulu ethile balanyulwa umuzi othile selokhu kwaqala ukuphathwa izinto ezithile ngingenza nje mhlawumbe isibonelo esincanyana ngiyaxolisa ukukhuluma ngeNdlunkulu isazilile ngizokwenza isibonelo sabantu bakwaButhelezi mawulandele ukhondolo labantu bakwaButhelezi ibona abantu abaletha ukuthile eNdlunkulu kaZulu noma esizweni sikaZulu ngiphinde mhlawumbe ngithinta abantu bakwaMdletshe kwaMdletshe sinamhlanje abantu bazikhona inyosi uMdletshe mina ngaze kukhona ubaba wayinyosi ubaba uSombila obelapha kwaceza kuyinduna endawo ebihlonishwa futhi yabona so ke mawuthi uyalandela ke sebexoxa abantu bakhona abakwamdletshe ke bayakutshela ukuthi kwakukhona abantu ongomane kukhona ubani kukhona lento egcina iba yikhondolo lwabo ibalandela laba bantu ukuthi laba ifa labo yizo bengeke babe nesabelo sefa exactly la kulomndeni noma kulomuzi kodwa ifa labo ukulamula ukuletha ukuthula ukunqoba izimpi makunezimpi ebuqhawe okuthi understand ke ukuze understanda wena nokuthi ubelong aphi neclan yakho ozalwa kuyona ukuthi eyeni role yabona ngeke ngize ngikhulume ngisho sisemsebenzini esikhathi esiningi nje umuntu okwabutheleza ukaniphathe nje emsebenzini noma nithi niyabheka nithi umuntu okwabutheleza usiphatha ngaliphi kodwa banenhlanhla ukuthi baphathe then uthi la kwaZulu abantu bakwaZulu banenhlanhla ukuthi ke behlonishwe bengaphethe lutho bengenalutho because of isibongo sabo ziqhubeka ke ibongo kanjalo zinokuthile kwazo maziphakathi kwabantu okay well yeah ikhe phansi ke ekutheni ngeke wazodala ukuxokozeka kwifamily into engakazi yenzeke even kumuntu okuzalayo kube khona amagama wakhulumayo kube khona nabantu ongabavumeli ukuthi bangene yonke leyo nto so ngiya understand icontext yakhona ekutheni umtshalo besisusa lapho ekutheni if you understand ukuthi sizwe sakini or ubuwena nalabantu abahamba nawe yini ebebaziwa ngayo now ke Mthiya wonke umuntu uba victim when it comes to this uzokubona lokho mase kuthiwa ke sekuyaxolelwana kwenziwa inhlambuluko khona umuntu nje othi yena uhlala enukwa ngokuthakatha
even as successful nakhona lokho futhi kuntshontsha kwamadlozi uyekuthole lokho kulolu hlelo omunye athi uyahlukunyezwa amalungu omndeni to the point yokuthi kuyaliwa kubekwana even nanezandla, right? So ngasohlangothini lwedlozi yini ebungozi lapho ekutheni khona umuntu ohlukumezekile kule family ngenxa yezwi nesandla nesenzo sakho? Ala Alex ekuthenini ekhathini esiphila kuzo impepho siyashiswa usibanibani ngoba nemali noma ngoba ane influence noma ngoba ayintandokazi. Usibanibani unezwi la ekhaya ngoba anotho noma ngoba ane influence. Lawo ma characters abantu bayeqhatha imindeni noma laba babatusayo noma laba abahamba nabo bayeqhatha imindeni ngoba umnikazi wempepho yes wena omncane wena owenze ukuthi kube possible ukuthi wenziwe whatever yenziwa la ekhaya kodwa uma impepho ingeyona yakho akuyona yakho. So isikhathi esiningi labantu laba abashisa impepho ngokungafanele ibona abayenza ukuthi ngisho edlozini kungazwakali ngendlela efanele egcineni. Okay. Yes. 03153733000. You come from a family ebumbene. Yini that you had to go through kuze nifike la enkhona kumbe nawe uyabuza lobuhlungu esikhuluma ngakho your family is toxic inzima ngaleyo ndlela yini eyisombululo and the role that young people play ekubuyiseni nasekuhlukaniseni or parents as well or ukufika kwesihlobo esihle noma esisha sala ekhaya ikhona okudala ukuthi kube khona ubumbano. Namhlanje sikhuluma kukho nje share your experiences ngoba anonymous mangabe uthanda ushilo ke namtshali earlier ekutheni akubuzwa kulolu hlelo uyaphawula as well. Ithi ngibele kona ke lamtshali ukhuluma kanjani nje umthiya ngendaba yokuphanjaniswa kwezinto nokuthi lo isandla sakhe siyasinda kunesomunye ngenxa yokuthi uphiwe unjani zibekeke nawo esimweni somuntu oqhele ngoba kuyena ohlukumezekile wabhecwa ngobende inyama engayidlanga lo muntu ekunzima ukuthi ngathi kuyena akube uye futhi ke ozohlanganisa lo mndeni ngoba uyi victim in this case. Umuyilamula ngokwesintu nokuphathwa kwekhaya izoqala phi leyo ethi umuntu nje angifuna la ekhaya bangenza ukuthi okay ake siqale la songajazi okokuqala nansi into engiyibonile ngikhula. One ekhaya ningazalwa nibe bathathu kodwa kufuneka nazi ukuthi anezukuba kuphumelela ngendlela efanayo. Uma ngabe ukuthi uAlex ubengophakathi nendawo ezakhe ingane uyithathile wayibeletha wahamba ohlala nazo edrobheni wayezisa ezikoleni akhokhe kuzo kakhulu kuzofana nokhokha kwazo ukuphumelela kwazo phokokha kwakhe uphumelela kwazo. Kube umfowethu ozothi hayi bangaphuma noma kwa standard 5 sebe right sebekhulile sebeyakwazi ukubhala incwadi efika phi bahambe bayosebenza emayini. Kube khona ozothi hayi bayabekezela abami kungenana abafunde noma bathola umatric. Ngibheka nje izinto ezenzakala ngoba abantwana sebeyafunda namhlanje. Mhlazane abantwana bakhe imvula yempumelelo ibanetha. Kuzoqala abafika la ekhaya. Uthi awukahlona baba kabantu usho ukuthi awumbone nje ubaba omphakathi ukuthi usenzani. Uyabona? Inkinga iqala ngesikhathi abantwana sebekhulile ukunukana ebaleni. Ngesikhathi bengaphumelela abantwana bami ngiqala ngibuka umfowethu ukuthi abaphumelele ngoba kuyena. Ngesikhathi kungenzeka okuthile ngiqala ngibuke yena. O else indlela yami yo effort engifakayo ekuphumeleleni kwami ayifani nekamfowethu. Umfowethu akalali. Uthola ukuthi omunye hayi umfowethu uyayilalela nje ulindele kodwa ukuthi kube nama miracles. Ingakho ngelilanga uzothola abantu beyakombatha ethi hayi izinto zamayilungu sengibathe ngithi kodwa makuphela inyanga lo muntu kubuyisa inqwaba yamabhodlela lana abizayo awadle kusasa bese ethi imali akanayo. Then kusasa ke iyaqala lento manje iyakhula yokunukana kwabantu ukuthi angiphumeleli njengoba umfowethu uyanginyathela. Uyayibona? So in most cases then bese kuba khona italent nento oyiphiwe uzalwa
ukuthi njengoba sizele uNhlanhla la ekhaya igama lithi uNhlanhla asikwazi thina ukuthi kwakushiwo ngani uNhlanhla la ekhaya babebonile abakhonti sinenhlanhla sithola umlamuli la ekhaya sinenhlanhla sithola umuntu ozofaka umnotho la ekhaya sinenhlanhla onke lento abantu mabengaqala bayiunderstand ngisho amagama abekwe phezulu kwemizimba yabo abazali babo ukwa understand ukuthi akhuluma ini ngaphakathi kuyifamily umuntu azama ukulikhomba noma lilandele igama uyabona emva kwalokho khona nje indoda edumile lapha eSouth Africa yake yathi yona kuthiwa ngumhlanganyelo ba usuthi uyathula uyabuka hawu igama ngathi liyayifanela le ndoda so ke ezinye zezinto oyakuyibone even naye ubaba uButhelezi mangatshela nje mhlambe engakuzwa ngikhula igama namhlanje elithi ngizolileli le branch uyabona so lelo gama lelo ma usuthi yalalela ngizwa ngixoxelwa abantu abadala lithiwe maliqanjwa kwathiwa ingane esizozalwa la kuyoba ilo ngoba isizwe sofuneka sibambelele kuphi kuleli igatsha le okay yayibona yithike ngisale sengikusholo nenye into ongayishongo ekutheni ke going forward ake uliqaphele negama oliqamba ingane yakho izalwa ngoba kunamagama obona kahle uthi hayelelike la sesithenjini elisuke lijikijela lapha seliyohlala ke liyembathe leyo ngane umphelo okay all right 0315373000 the program is on YouTube na ku app Gagasi FM Yesintu sikhuluma ngendaba yomthombo nempande yokuxabana kuma families ilungiswa kanjani senzo nje kubalaleli ngifuna ukuthatha wena Mthiyane la emva lento siyayibona ijwayelekile nje cishe kuona kuma families amaningi naseNdlunkulu wawuzwa abantu bethi o auntie bayexova imizi ngokwe organogram ne protocol yesintu ubano namandla phakathi kuka Mrs Mbatha oganela ekhaya right kanye nodade wabo kamyeni wakhe ngoba in most cases o auntie bane voice over umakoti wala ekhaya kuba naleyo nto yotholta amandla wazi ukuthi akuphi kubona bobabili labantu indodakazi kanye nomakoti umuntu onamandla umakoti with the advice a positive from o auntie because most of the time abo auntie laba baba ne-influence abo auntie abangaganile abafika manje bazoxova la ekhaya kodwa u-auntie oganile uye athi makoti kuye kwenziwe kanje la ekhaya positively so kodwa lo ozofika athi into zikabhoti lezi angeke nguvume lokhu mina umuzi kaBaba lona lo muntu lona usesukile manje na ku core problem ayikubhekane ngayo la ekhaya okuyona okuyinkinga so ngesingame mina ngithi umuntu ofanele ukuthi abe namandla umakoti okay kodwa ke umakoti akanalo izwi throughout kufanele kube khona iprotocol vele mabe khona o auntie kufanele kube o auntie vele abazuba nezwi eliba khona amandla indoda yami lawo umakoti angagcina afinyelela lapha kodwa isikhathi esiningi umakoti unless uphuma ekhaya la abamfundise khona ukuthi abehlaza ngoba inkulumo efana naleyo Alex ukuthi umuntu azothi athi into zikabhuti lezi noma amandla indoda yami lawo izinto engafanele ngoba ziyaphuma esihlokweni sokuthi yini kahle kahle le ebangwayo sure 0315373000 sithathe uSandile okwazikode calling us from Ebergville Sandile sabona Yonjani Alex sure usemazizini noma usemangwaneni Ngisemangwaneni nazo ke mfethu uthini ohlelweni No yazi into enginokunothisa sizixabanisa umndeni kuba impumelelo ethola ukuthi ingane zakabo bomncane ziyaphumelela zabo omdala yaphumelele gcina mase kungazathi khona into abayenzayo ngapho uzibaphumelele gcina izingane emakhulu akugcina zingasezwani ngokuthi nabazali bakhule betshela ingane ukuthi lezi ngabe ziphumelela ngoba kunento ethile gcina ngasezwana ngenxa ukuthi kubanga impumelelo yeah la usuke wayibona khona lento ixazululo ixazululo kanjani ngoba ubeka ama scenarios wahamba impela la kade ama guest esho khona unali khambi ay angali khambi nami ngiyambe ngifuna ukwazi ukuthi mhlawumbe ikhambi ngayini kuleyo into ukuthi into engathi ixazulule leyo ngoba umndeni enginoyibona ingxabano idalwa yilokho okay yeah ngiyayithanda le mpendulo onginikeza yona because iwufakazi bokuthi in most families kuhlale kubukwa umuntu wesilisa ngokuthi unama solutions to everything akubona bonke abama leaders ngokwenza abangakwazi omunye uthe nawo amandla kuyena kumele ukuthi aqondise izinto angayiqondisi he says ukuthi nami angazi and uqinisile futhi so impendulo ingeqhamuke kumuntu okuthiwa inhloko ekhaya okuthiwa uyena oyinkosana kuthina sonke la nawe ngisanda ukuprove umlaleli wethu
ake ngingenelele la songajaza kukhona abafowethu abanazo ixazululo yabona emndenini noma ngabe kumuphi kunomuntu ophiwa kuvame kunabanye ekhaya imvamisa mangabe lo muntu engazi understand ukuthi uphiwe kwavama la ekhaya so ke okwakhe ukuxazulula ukuthi kungabikho ingxabano ukubheka ukuthi kwababa omncane unhlanhla ungathi abantwana kungukuthi abese kuthi lokho akuphiwe akuvuzisele nakulaba abangakuphiwanga ukuze babe empowered nabo kusasa bazizwe beyingxenye yempumelelo noma yokwanda kokudla kwala ekhaya ngibeka isibonele ubethu umtshali mayekhuluma ekhaya uma ngabe ingcebo yanda bayanda nabayidlayo so ngesikhathi ngiqala mangabe kuzoba imngedwa ngihlala kuyivila mhlambe ngihlala kuphi kugcina sekunenxuluma nje lami ngedwa kuthiwa kwaXOLANI lapha yana akuzwakali kube kukhona umfowethu ohlala endlini etshekileyo enethayo okwami ukuyokhipha ishobolo ngoba nginikeziwe amandla ngilikhiphe nakulabo abanye bakwethu ngibathelele ngoba ngesikhathi ingane zabo zizethemba iphuma endlini efudumele nezikwazi ukugeza mhlambe eziphuze namanzi endlini phakathi then seziphuma zineqholo lokuzethemba lokukhuthalela ukuya esikoleni nami ngifuna ukufana nobaba omncane nami ngifuna ukufana ngesikhathi uvuzisa wakha ikwenu liyakhula ake ngibekele nje isibonelo noma mhlamba ngazi abanye abantu bayake bakubuke kanjani ubaba ubuthelezi uchief ubuthelezi umthandile bobuthelezi namhlanje I'm sorry ukuthi ngibeke ngayo isibonelo kusekhaya konina kwaZulu uthema ngabe kwazi ukupave indlela politically wabuyela wathi uyokwakha ini ikhaya konina singakhuluma sisho yonke into but masingakhuluma ngombuso kaZulu ummile waba strong because kunengane ezalwe khona kwaZulu yayaba ngiyakwaButhelezi yabuyisa impumelelo yayo yazoyithela kwabo okay so meaning ukuthi nasekhaya komama ungabakhohlwa awukhetha mabala sure ngizoza kuwena Mthiya khona manje ngifuna ukuthatha nje nangu uzama kanongoma zama sabona hello njani siyaphila kunjani zama siyaphila sure kunenkinga nje nathi ekunayo enikhuluma ngayo lapho ekutheni khona ubaba wathi meshona umsamo kodwa wasesewunikeza ubhuti okuyiyo phakathi nendawo wangawunikeza inkosana ekutheni kuyimanje iyona ubhuti ophathi nendawo obhekile ikhaya nomsamo kodwa ke inkosana yona nomkalo babantu nje abangelutho ngoba inkinto eyenzekayo fanele iqhamuke kubhuti okuyena lo phakathi umsamo washiwa kuona maye leyo nto isidale ukubukana ngezipho zamehle emndenini yebo kuphinde futhi inkinga yokuthi even ubhuti lo phakathi ethanda ukuthi athela amanzi kulabo abomileyo emndenini akulungi ngoba uhlezi landelwa amagama ezifune mhlamba yenza ukuze ubaba anikeze yena umzamo okay thanks ngiyakubona ukuthi nawe umakhe the way uyibeke ngayo ubeke wonke ama scenario ukuthi omdala kanikwanga but wayena futhi lo mncane kunezinkulumo ezimlandelayo so esimene sinjengalesi kujwayelekile Alex ubaba noma inhloko ekhaya iye idecidele ukuthi impepho izenika abani ngezathu ezithize isikhathi esiningi kungenzeka ukuthi ubaba wakhetha lo partner nendawo ngoba ayembona awumuntu responsible more than lo omdala noma ngenzeka ukuthi wakhetha lo partner nendawo ngoba nakho unenkeshezi esikhwameni unamandla ukudlula lo omdala yabo so vele lokho egcineni kuyayidala ingxabano nje ubusisi umuza esho ukuthi yes ubaba athatha amandla wanika lo partner nendawo kodwa izinto azenzeki egcineni chaza ukuthini na usisi uyabona ukuthi likhona iphuthu ubaba alenza naye lo partner nendawo benalo ilungelo lokuthi athi yes ubaba wanginika lamandla kodwa no awangifanele noma lento mangiyenza ayenzeke ngoba inkinga ekhona futhi enye Alex eqhatha ilokhuzana imizi abela bendabuko yibona abazoqhamuka ukuthi izinto azinilungeli njena ngenxa ukuthi impepho ishisa lo partner nendawo kanti umsulwa izinto
ithina esiphinde siqhatha abantu ngoba sifuna ukuduma ngokuthi ugogo bathini embatha uyigama lomuntu uyalikhipha kanti kwesinye isikhathi ulikhipha ngoba uphethwe excitement ehambe iqhathe umndeni ongekho wena related to ongeke ukwazi ukuthi ubhekane nezingqinamba esewusebhekane nazo wena kodwa imali usuyithathile egcineni. Here's a question lana, if ingane ke kwi family ibona ukuthi kahle hle lento into ehubala ingaxazululeka and we were brought up sitshela ukuthi ubani wenza ukuthi nokuthi, but ngokwesintu ingane iyavumeleka into ibe nezwi lokuthi idale ukuxolelana nanokuthi ibahlanganise ngoba uyingane la efamilini kuqalaphi. Okay, ake ngithi uma ngabe usekhaya uzelwe kufanele ngaso sonke isikhathi makuzala uNhlanhla namhlanje understand ukuthi umndeni wakhona uyini ngoba bengadinga ngisho eqaleni nazi ke ingane eseyizelwe ngaphakathi. Okokuqala ngizalwa abantu mhlawumbe bebedakwa bephuza. Ngiyizonde mina lento yokudakwa yokuphuza. Bafowethu ake sibize nabazali bethu bahlale la phansi sibatshele ukuthi lento yabo yokuhlala bephuza bese beyalwa bexabana ngenza isibonelo. Isenza isithela ngehlazo la endaweni kanti singabantu mina emsebenzini engisenza kuona ngo director umfowethu mhlawumbe uCEO womunye ukuthi lento iyasehlisa nesithunzi sethu. Masihlala nabazali bethu phansi mhlawumbe uthola ukuthi yonke into bayilungisa. Okay, sengiyadlula ke manje sengiya kuma extended families. Sengiza ko baba nobaba omncane bo baba sisacela ukuthi ke sinithole namhlanje. Nabangani uma ngabe ukuthi khona nakubanga sicela namhlanje ke nikukhulume sibonke ngeke nixolelwane. Okay, bese besho baba hayi mntana makukuningi nakakhulu umfowethu nje ngamxhasa elobola inkomo zama kangayibuyisa. Inkomo ezeqhatha abantu yife elishiye lingabiwe leqhatha abantu indlela yokuphumelela ngaphakathi ekhaya eqhatha abantu abafazi abafike bezogana bangazi understand ukuthi bangabafazi umsebenzi wabo ukuzokwakha umuzi ukwakha ke ukwenza kube nokuthula emzini othile ukwenza kube nempumelelo emzini othile. Siyabonga kakhulu umbuzo wakho Zama 0315373000 we have XOLANI MTSHALI kanye nedokotela uMbatha ungafona ku 0315373000 on Facebook Indaba with Alex. Ngicela ukubuyela lana bafethu sihleli lana nje ningamadoda but you understand the realities of today. Uyindoda you discover later ukuthi ukhulisa ingane ongeyona yegazi lakho but for the sake of ubunye namahlazo emfamily agcinwe, right? As umzali kuba khona ingane yenza intembi uzogcina ukhipha isiqalekiso kuyona. Later when you decide ukuthi ubanike omnika amandla umqalekisile lo waya because of his sense mhlambe sibi esenzekile nalapha futhi utholile ukuthi biologically you raised ingane but akuyona yakho. Later on people will not understand ukuthi why umdala eshiwe ngaphandle njalo njalo. Ngokwesintu ke izohendlishwa kanjani leyo nto? Okay, uthanda kube ngwasematsheli nokuzophendula. Okay, right. Ake ngibeke kanje. Uphawula nenyanga. Ake ngibeke kanje nasohlaza. Mina njengoXOLANI ngisho ukuthi izwe. Ngiyangithi mangeze rehabilitator into engenayo control nokuyireverse angeke ngize ngifuna ukuyireverse. Into nje ongakwazi ukuyihlelisela emuva ngabe saba yiyona nginawo amandla. Ngiyangithi umuntu sidalwa lesi esisuke sidalwe uJehova wasibeka la emantshalini. Noma ngabe ngiyadiscover ngelinye ilanga ukuthi akusone sami kusho ukuthi uNkulunkulu ungithembile ngokusikhulisa ukuthi masingakhulele emantshalini siyokhula kangcono. Ngizokubekela ngoJoseph eBhayibhelini wathathwa abafana bamlahle emgodini lapha wakhuliswa somewhere ngelinye ilanga waba isixazululo enkingeni ezabakhona ezweni. Kwaba uMoses walahle emfuleni lapha wayikhuliselwa inkosi kanti ngelinye ilanga uzohola isizwe sakwaIsrael. So ngiyangithi mangizi rehabilitator ngithi kusho ukuthi ngibukeke ngethembakala ukuthi ngizomkhulisa kangcono lo muntu. So mangabe ngimkhulisa kangcono then kusho ukuthi ke akukho kwami ngizokwenza but asibuyeke size kuyireality ke yokuthi manje nakho ke kunento okufuneka iphathwe emambatheni. Sekufuneka ke sikhulume njengomndeni phela ke manje ukuthi bafowethu ngunkosana wami lona kodwa niyalazi iqiniso umkami njoba nimbona nje indlebe yakhe ingafani abanye eveza indlebe la ekhaya akuzokwenzeka ukuthi kube uyena ozophatha izinto zala ekhaya yize lona ngimbona ukuthi usidawa noma uyina I'm sorry Mthiyane ngithi ngikhuluma ngikhombe ngakwena angisho khona lokho engushoyo but ngize noma ngimbona lona nizongisiza siphiwe noma ngithi inhlanhla uyoba seduze kwamfweni ukumguide njoba noMoses wathi nginamalimi kwathi ukhona ubani
uJoshua noma Aaron wabe hamba eduze kwakhe ukumsiza namhlanje izwe baliphethe abantu esido president kodwa khona ama advisors. Okay no umtshali lo umbatha okunye fanele sicabanga Alex ngokwesintu iDNA ayisebenzi ama rituals asebenzayo ngoba inkunzi ayibuyi nenkonyana ekhaya so ubulongwe bala ekhaya lobu egcineni so uma ingane irresponsible ngokwanele ngesingame ngithi leyo ngane ungayenza inkosana yize ingazala wena ngokwegazi kodwa ngoba ngokwesintu vele lengane ngeke iyobiza isibongo sikayise biological ngoba unina wayo okumakoti wami wathelwa ngenyongo la ekhaya. Right 1938 sishaya amahlangothi wonke uzokusikhothwa eBhayibhelini nje sishaya indaba ze-DNA as well. It's 1938 okwindaba. This is Gagas. This is Indaba Yesintu ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku. Let's take care anonymous now eJolvet. Siyabona anonymous? Baba niyaphila. Sure bhuti unjani? Yeah, siyaphila ngikubeka nobaba nje lapho. Sure. Yeah. Nkosi yami nginenkinga la. Nginabazali baphelele babili. Kodwa manje inkinga esike sahlangabezana nayo ukuthi uma uyewasola ukuthi ubaba ukhona umunye umuntu asehlekisana naye. So in a way ukuthi wase ubaba ekufike wasibiza ke njengengane ke wazama ukuyikhuluma leyo nto hayi sometimes akunzima kuthini ukuthi singene kakhulu ngaphela eyabo futhi ilingana nako thina njenganengane sikwazi ukuthi sikhulume indaba yakhe nokuqonywa yabona nokungazwani kwakhe nomana nani so kuthe ngakusasa wasethatha isinqumo ke sokuthi afike athathe zonke impahla zakhe abesehamba ke ubaba kunamakhosikazi amabili so wathatha ke lezi uma omncane wathatha impahla zakhe wasehamba nje wathi so ahamba hayi but ngidideka mina ikhontomazana endala kodwa seyishadile kodwa mina umfana nje mina ngathi umbatha. Yes. Yeah, so ngase ngidideka ngoba phela nami sengikhulile ngiyakwazi ukuzibona ezinye izinto ukuthi engathi akuyona indlela. Yeah. So ngase ngidideka manje ngifisa ukwazi ukuthi ubaba bangangichushisa kanjani ukuthi mhlambe bathi kungichaze ukuthi ngokwedlozi kul-affect kangakanani lesisenzo lesi mtshali. Okay ake ngidlulela kunesisho esithi ubudoda bukhulelwa. Ubudoda bukhulelwa ngoba ubonakala ukwazi ukwenza into ebingenziwa indoda endala umncane. Uma ngabe ungenelela kamfowethu ebona ukuthi kufika ubone kwabo akumkhosti imali noma akokunye kufuneka kukhohle ukuthi kwenzakalani kubaba akasondele eduze kababa emva kalokho abesemncengela ukuthi baba nje ubuphuma kanje la ekhaya angithandi ngiyacela ukuthi usale uswenzela thina njengeyingane yize umama ngembona ukuthi mhlawumbe akwenze kuwe noma kusho kuwe asihambisane nakho. Ubaba ngisho noma ngalelo langa ngamphendula ngayiphi indlela kodwa into osuke uyitshelwa umuntu udiniwe uthi ungaba sobe into uthelo yehlile uyicabangisise ubusuyayibona ukuthi uzoyilungisa kanjani wena njengomzali. Then ngibuye ke ngize la ekuthenini bese buyele emuva kumama uma ngabe nikhuluma nobaba khulumani ngendlela ukuthi kodwa singafelwa yikithi. Into engiyibonile ngikhula isikhathi esiningi umuntu wesifazane maye kwazala izingane lezi ingane zivamise ukuthi zibe yiqembu lakhe afuna ukulwa ngalo elwa noyise wazo zithi singakhula isebenza aqala iclimate ngezami ayifake nomoya ukuthi wena nala ekhaya usuyindoda esiyaba negama layo obizwa ngalongalazi wena lazwa yilabo abantu bala ekhaya kuphela uma ngabe kuukuthi ningizingane ningazwani nokuthi ngoba leyo nto isukubulala umndeni ukrekhisa so ke kukunini ukukhula nibe above ni rise above challenge nisweni bhekene nayo yokukhula emva kwalokho bese nakhi kwenu. Right ngikhola uphendulekile mfowethu umtshalo sorry umtshalo lo and then umbatha naye ufuna ukubeka Alex yazi omakoti kwesinye isikhathi baba nenkinga umama lona umama omncane ulame omunye mina ngendlela engidonsa ngayo sokunzima ukuthi yena elanywe
inkinga iqala lapho njoba umuzwa uanonymous athi uma wakhe umama omncane mhlambe umama zange abe nendlela enesizotha sokuthi address indaba ukuthi ubaba engathathi usebona kwenye indawo ubaba waseduba okuyiphutha naye ubaba lokho akwenzile ukuthi eduba ikhaya ngoba ubaba mangasenelisekile ngomama kufanele ukuthi njena angabe savakashela wena likamama abese kabheka kwenye indawo kodwa hayi ukuthi esukela ekhaya ehambe eshiyo ngoba uthi mayeshiyela ikhaya uthi kusale bani enzeni. Okay, no siyabonga mfethu wenze njalo ke ulithatha naleli lokuthi ubudoda bukhulelwa. SINOMBATHA sinomtshali sengithatha uanonymous elamont sabona anonymous. Sanibona njani? Sikhona unjani wena anonymous? Siyaphila nathi. Sure. But Alex ngizophawula ngayo indaba la. Inkinga enkulu emndenini ngizokhuluma ngomndeni wethu. Yeah. Into exakazisa umndeni kakhulu into engiyibonayo. Ubaba usewashiya emhlabeni sisemama. So besala nomama, mama unama favoritism la among abantwana bakhe bonke abafundiswa insakhe ekho ngaphandle. So umama if abantwana laba abafevayo izinto zabo zingahambi indlela afisa ngazo yena kuba ngathi laba abahanjile izinto kahle bayi enemy kuyena to a point yokuthi laba abafevayo ubakhweza makhanda ethu if azophuma angimemeza angimele lapha entabeni angeke abakhozi uyabafavor uyaba comfort kuze kuyele ekutheni kunezinto zabantu abadala sonke sinezinto sesiphume zona engangokuba esinye isiphiwo uyafuna ukuthi ngabe sikomunye kunokuthi sibe komunye to a point ukuthi ugogo zala yena waze wafika kimi washo ukuthi motreshe out imini mawakho but everything ayokhuluma nami because umama akasitreat ngendlela efanele. So mina ngumuntu obonisa emaphupheni bengisho ukuthi kuthiwa enzani kanje angakushayi indiva angakwenzi lokho but bethu ama favorites akhe uyakusukumela lokho azakhiphe nemali. Mina kunezinto zami zesintu ezimile esangabe kade ngenziwa zona ngenzelwa zona kodwa bekuphuma la kuba favorites akhe ukhipha ngisho yogcina ephaketheni ukuthi abenzele bona izinto. Khuluma ngabantu abangemumva kwami ngikhuluma ngabanye abangaphambili kwami. Mina kwami nje akwenziwa lokho. Mthia lento ngeke ngayiphola eqaleni Alex ukuthi singabazali siyayimosha into ibe ingafanele ukuthi imosheke njoba usese asho ukuthi kunezinto aboniswa zona okufanele babwenzele zona akenzele zona kodwa laba abanye mabathi bukwenziwa utho uthi laba bathi kwenziwa ibona abamisleader umama kodwa kuyena umuntu ophethe into ephathekayo uyena usisi. Mina xoyisa usisi bengathi usisi akathola umuntu omdala emndenini ambonayo ukuthi engathi umamkhulu uyazwakala emekhuluma nomama noma engathi uanti uyazwakala emekhuluma nomama angaye kugogo ngoba already use approach ugogo ozala uma emtshela ukuthi phela uwenza ukuthi nokuthi angaya kuyena uma ugogo ezokwazi ukuthi elalelwe umama ukhiyelana Alex ukuthi usisi fanele aye kumuntu umama ekwazi ukuthi emlalele ngoba ungathola ukuthi naye ugogo lona umama akamuza sawuthi so fanele athola umuntu umama angakwazi ukuthi emlalele iaddress lento le kodwa amathuba ukuthi athole usizo from mama wakhe mancane ongenani makathola umunye umuntu emndenini ongakwazi ukuthi emsize ngezinto zakhe mhlambe zobizo noma ebandakanya isimo sabantu abadala. Okay, wayithatha leyo advice sis. Yebo ngicela ukusho kadla but Alex ukuthi ugogo sewadlula emhlabeni so ugogo uhlale efika kumina akhulume nami emaphupheni. I see. So okay. So kushuthi izodinga nje ubusha abantu abafana nani Mthia. Izodinga abantu afana kodwa Alex kunzima kwesinye isikhathi ukudlula umama ekhona ekhaya ngoba mozoza kumina ngumela lapha endabuko angeke ngikwazi ukufika
kubo ngithi mama sekulawula mina manje ngizokwenza into nje fanele siyasidinga isibusiso sika mama egcineni ekhaya akamthole lo muntu lo ohlonishwa umama emndenini yes all right no siyabonga kakhulu sikuvesele inhlanhla please give us i-update ukuthi kwenzeke kanjani and nasi isixazululo okade usithola ke usizame we have usiyahla jwa eNewcastle siyabona Siyabona njani Siphilile mfethu sidinga indaba enzima namhlanje and evama ukubalekelwa abaningi because awukwazi ukuthi abantu abaxazulule inkinga yomndeni wakubo ingakho namhlanje sikha even phansi sibeke njengoba injalo Yebo Alex yazi sinenkinga yokuthi abantu okuyibona kufanele ngabe balungisa izinto bathi mina ngithanda ukukhuluma ngokuqala lokho okwesibili kuba ukuthi lo muntu okuyena wrong okufanele ngabe ukhuzwa ulo muntu omdala ofanele ngabe ulungisa izinto ekhaya yeah akakwazi ukumkhuza ngoba makuphela inyanga khona into amhlekisa ngayo kanti okugcina ke Alex into ekuthindeni kakhulu ukuthi siyacabangelana kakhulu ngaso sonke isikhathi okusho ukuthi siyandlinzelana yeah ukuthi uma izinto zami zingahambi kahle ngiyamdlinzela umuntu ngingenayo ishow kahle uma usufika kumuntu olaphayo vele umuntu olaphayo uzobuka inkinga wena onayo ukuthi wena ubani kahle kahle omsolayo yabo then besiqala lapho inkinga kumuntu ozoba umlaphi wendabuko ongenalo iqiniso okufanele ngabe uyakuveza ukuthi kahle kahle izinto zakhe ayihambi kahle yebo lokhu kube nesandla kodwa umsuka walento ukuthi vele abantu abadala babengazwananga vele Siyakuzwa siyayihlonipha iview yakho wena siya we have ama comments as well on our Facebook page elithi Indaba with Alex ngizowafunda nje njengoba njalo and then umjitho phandaya uthi la umona nje kuphela uxabanisa ama families mina ngibona ukuthi lento yokungahlukani ngamagceke iyona edala ingxabano kakhulu umuntu mekhula noma eshadela kumele aphume igceke lakhe ukuze kuvakashelwane kuphela manihlala egcekeni elilodwa kuzoshuba and then uIsa uthi yabona kufike bekhona inkinga ugogo nomakoti kamfowabo bezwani ngalendlela yokuthi abatshelani makushoniwe ngoba bahlala endaweni ezihlukene kodwa ke kunezinto nje eingamagama nokusho ugogo athi mntanami nginefindo esifubeni elangena ngiphuza amahewu komunye umuzi wasekhaya ngidlula ngithunyiwe so angazi noma yikho lokho okubangwayo nabathandazi ke kunempi ekhona and then umbongeni uzothi inzima le topic yengane mina ngeke ngamxolela umuntu osifazane uyashoka igama lika F wazo wamitha usazophinda kugile again and then bese kuzoba khona uthami la ozothi ukuba ukhumona ngabe kulula ukuphila nokuphilisana masingenza lento yokuthi impumelelo yami impumelelo yomunye singalekelelana kangcono and then usabelo uzothi umuthi ugotshwa usemanzi ngoba wakhula ngeke usakwazi ukugoba kanjalo ke umuntu mayisemdala uthi akayeke kuba nomona ngoba yevele into akhule nayo le ukhule nayo yenziwa kufana nje nenhlonipho ngeke ufundiswe ukuhlonipha usumdala sakonakele nje ngeke kusalunga kuma families akithi and then bonkosi uzothi kuze kube ngconywana kwabazalwa abazali ababodwa indaba iphambana khona la kuma choice assorted and then bese kuzoba khona umzo khona umona yiwona obulalisanayo noma uzondanisa imindeni then usiphendle kwesinye isikhathi usuke ungazi ukuthi kubangwani ngoba kwakukhona ukuhilizisana kwabazali wena ongakwazi bese usuyithola susetshenziswa ungazi lutho wena uyingane and then usakhile yabona into edala ukuthi kube noqhakeko emndenini imvamisa iyaye isuke ngenxa yokunukana ngobuthakathi emndenini eminingi uthola leso simo ke esiyaye sithatha isikhathi eside ukuthi sixazululeke laba basuke besuka endlini enukwayo bahlezi benuka iqaqa emndenini wonke and then bese ngicina la ngosiphiwe isekhona neminye eminingi nje uthi inkulu le ndaba enikhulumayo kulula ukusho ukuthi yini edala lokho ukumonazelana emndenini ukuthi umndeni iqala kumele samukele ukuthi sinayiphiwe ingafani lokho kusho ukuthi ngeke saphila impilo efanayo once wangakumukela lokho emndenini then iqala ukuthakatha all right and then anonymous uthi nithi indaba enkulu engakusho nje ukuthi umndeni uyinkinga ngendlela obuye ugangelane ngayo kuyimanje kunobaba osimele amaliba kawabheki futhi uyavalana impilo imila kuqhubekeke sure imbono ibe kwabalaleli behamba phezulu kwezinto enishilo and abanye ke benikeza but ngibona umona nokunukana ukulokhu kuvele njalo sisebhamshela anonymous
Yebo sanibona. Yabona kulo sisi abaningi abafonayo namhlanje so inkulu indaba. Yebo anonymous siyakuzwa sisi ufuna ukuthini? Ngithi mina inzima lendaba yendini yabo ekhaya kunengqaba ngizothini uma ubaba ukhona emhlabeni. Yeah. Uma wafuna umndeni wasekhaya ngoba ufuna ukufisana umndeni ufuna ukwazi umndeni mayenza umsebenzi bebekhona kuthe kusuke sokufunela umndeni wawuthola kuthe kusuka maye kubantu eyobheka bathi umndeni lo ehlangene nawo awukho right usebenzisa amanzi amnyama manje yinkinga kabi lento emini yabona nje uyeza ngome kubantu ababonayo bafike benyomfe kakhulu manje umndeni usuzoqala ungasangilani manje basimukela kahle ekuqaleni manje uma usaba ukuya kubona ngoba kuthiwa uzozulubi ngoba bafuna ukusebenzisa nathi ekhaya yeah yabona kunzima Alex yeah sese before noma imuphi umlaleli before uthenga istory sokuthi umndeni othize kukhona abakwenza la ekhaya nawe ngesingawe ngobudala bakho akuyi-analyze into ngoba isikhathini ngalesikiye kubonakala ukuthi engathi laba basifisela into enhle ngoba ngamuzwa nami ethi so esikhathi esiningi ningathathi njena into eshume lapha endabuko ngome lapha endabuko isikhathi esiningi Alex usuke ejakhe imali so kwisikhathi esiningi esikakhulukazi omashansana la basuke babheka ithuba ngoba umlapha endabuko mayazothi kuwena Alex uthakathwa umfweno omlamayo uyena okuvala izinto uyazi ukuthi uzothi wena ngingakuvala kanjani lokho ilangena khona ke manje ngani ngisimo semali so ufanele ukuthi umuntu makaya kuyohlola noma in ungayi unqunu ngokosimo somqondo nawe ufanele usebenzise eyakho uanalyze into ukuthi ngempela kungenzeka yini ukuthi umfowethu omncane wenza kanje noma ngenzeka yini ukuthi indlu kababa omncane iyenza kanjena kwesinye isikhathi uvele uyathola ukuthi njalo baba omncane masisi yahlaba yena unezitori zakhe eziyeceleni noma usebenza overtime akezi njalo vele masenza kanje lapho uyazi-analyzela wena yingakho ngiyangithanda mina ukuthi umuntu makayohlola Alex ungasithathi isinqumo ngaleso sikhathi ukuthi ngiyayidinga insebenzo ethize hamba qala sleep over it uthole ukuthi kwenzakalani thina inkinga esinayo emndenini nathi sinokusola ngoba njalo kunezinyanga benza ngazisebenza abantu abangasekho esingabazi nathi njalo bayahlaba njalo ngonyaka into ezila ku8 insolo okay yes so then usisi uyakwazi ukuanalyze uyakwazi ukuyibhack up lento leyo then singavumelana naye ngokusho kwakhe all right no siyabonga siyakuzwa bafethu sengifuna ukunika nje ichance yokugcina asakheke manje bonke abantu baneyinkinga kuma families abo where to start ngoba inkingi lapho ekutheni ngingane ngingakwenza nokuthi umtshalo ke wadwe yobi scenario earlier yokuthi ungakhuluma nabazali akungenwa ngale mhlawumbe wena ophiwe kakhulu and khona lezi inkulumo wena onukwayo wena soluthi wapha nje neselwa idlozi sesigoqa lento iqala phike le process yokuwakha ke lomndeni wakini ulungisa uhlanganisa okay ake ngiqale la so ngajaza ngiyaxolisa nje ukuthi ngizothi abantu abaningi banukiwe kwathiwa bayathakathwa emsebenzini bayayeka nokuya emsebenzini ngoba kutholakala imali abayeke kodwa kulula ukukhatha abantu abalamanayo nabazalanayo so umuntu mangabe etshelwa manje kuthiwa kungukuthi useyaqala umbuka ngamehla aqinile umfowabo uyabona abantu ake befunda ukunderstandana bona bebodwa as a family so that kungezukubalula ukuthi kungene isitha phakathi kwabo okokuqala lokho 2 abantu abafunde ukuthi uma ngabe kukhona osuka eduze kwabo ake ngibeke njengabantu abashiwa abazali namhlanje asikufunda ukuthi uma ngabe sishiwa abazali namhlanje kufuna simfune umholi phakathi kwethu it's either umholi kuzoba ngowethu owakithi omdala noma kuzoba ubaba omncane besikade singamjwayele simnika indawo yokusihola bese simbuka ngamehlo obuzali ukuthi ngumzali ngoba lento yokubuka njalo bamncedinela njalo mayifika la ekhaya afake ebhantshi nanokuthi mayisehamba akafuna ukuhamba angaphethe mhlawumbe ujeke wesizulu uyabona so zonke lezo zinto ukunaka nezinto ezingadinga ukunaka but into enginotisile ngesikhathi ihelicopter mayiland kusuka umoya ngesikhathi isuka ihamba kusuka umoya so kuyifamily uma kukhona umuntu omusha osuke ezofika kuzoba khona umoya ozofa khona okwethu ukuthi siwucwaninga ukuthi lo moya uright noma ucorrect mawungekho right uqelele 2 uma ngabe futhi sesizofika ke la esigabeni sokuthi manje obankodi makuthiwa bayagana namhlanje because into eziningi omama baqhathe abantwana ekhaya bebodwa udadewethu uzele la ekhaya ngiyaganwa la ekhaya ngiyaphoqa ukuthi kufuna ngondla ingane kadadewethu so mangabe umngame egoloza futhi udadewethu akenzi njengomngame
nezingane zakhe azikho responsible mhlambe njengezami kufanele ingane yami uyayizonda wena usuqalile kanjalo umndeni ubanga umsindo ngaso leso sikhathi ayiyeke zonke lezo ayiyeke lezo zinto uyaxoxa nemjalo lo makalela Mthiya sesivala leso Alex ukuthi unemali akusho ukuthi umdala ukuthi uyakwazi ukwenza namhlanje akusho ukuthi umdala asinikeni abantu abadala indawo yabo ngokweqiniso singavumi ukusetshenziswa abazali ngoba nakho sithandwa ngezizathu 80s Lokhu bathini mbathu anti usha 0357995703 0357995703 ngiyabonga Sibonga kakhulu Dr. Bathini Mbatha upresident we Traditional Healers Institute sibonga kakhulu Mthiya hlabangani inamba zakho Ngicela ukusho ukuthi umtshali akakabi nazo inamba abathi belashwa umtshali bayakhuthuzwa labo abayovula amacala all right asiveke lana ke conversation yethu I hope sitholile okuningi inhloso yethu bekuyileyo ukuthi ngoba wena ngeke wakwazi ukuqala indaba yefamily ngoba sensitive kuwena well indaba ke is all about that asiqedile indaba yefamily sizobuyela kuyona inama dynamics nama complexities akhona songena kuwona siwashaye topic have your comment even khona la kule video ibukayo and uzoyithola ke ishow ilalele podcast Gagasi FM app indaba is produced by Umfundo Mabaso ngingu Alex Mthiyane Colin Zondo with the music of Police Khando Thobisa inhliziyo kuze kushaya u10 Indaba special open line on Mondays at 7 talk to Alex oh Indaba talking my business is Yesintu nazo zonke indaba zabasha Indaba